Adunyiswe uJesu Kristo. Kuvamile ukuba emabandleni naseyinkonzweni manje kunakwe ukudumisa okumsebenzi esiyowenza full time uma sesezulwini. Ngeke ngafikelwa umbuzo ngelinye ilanga ukuthi uma emasontweni esikwenza ukuphela ukudumisa ezulwini sobe sisenzana. Ibandla kufanele libe indawo lapho khona sicijwa kahle hle inkonzo yangesonto, ukupholiswa kwamanxeba nokubonga kokwenzekile ngesonto elidlulileyo, bese kuba ukuzicija ukuze sibhekane nesonto elilandelayo. Manje ke lokhu kubiza kuba sibhekane nezimo zempilo. Paul umpostoli kule ncwadi yokuqala kwabaseThesalonika chapter 4 verse 11 kuya 12 ukhuluma ngalokho. Uthi number 1, masihlale ngokuthula. Masihlale ngokuthula. Kumele sibheke ukuthi emndenini yethu ukuthula kukhona na. Bese kuthiwa sisebenze ngezandla. Bekunemhlangano ethile engeke ngiyicagule ngamagama ekhuluma ngemisebenzi yezandla kumele mayenziwe ukuze abantu bakwazi ukuphila. Kumele ukukholwa kuhambisane nokusebenza. Angithi nesiqubulo sethu njengamakatholika sithi thandaza usebenze. Ndinesisha ke mina esithi sonta uphante. Ukuze singasweli lutho. Ngeke bakisahlala sikhamisile sibheke phezulu noma amakhanda ethe ebheke phezulu. Madoda aseGalileya melini nibheke phezulu nawo. Kumele sithandaze bese sibuya sizosebenza ukuze singasweli. uNkulunkulu wadala umuntu ukuba sebenze, hayi ukuthi akhangeze. uNkulunkulu anibusise ngoJesu Kristo inkosi yethu. Amen.